Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to our fans on TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 2, Richards Bay 0. I'm joined by Umdluli. Thank you, Stibo. Yabona Stibo. Namhlanje bebakhona aboNthabiseng. AboNthabiseng bebakhona Stibo. Ikaizer Chiefs Stibo. aboNthabiseng. Stibo, angithi thina basibiza ngabantu kayise Stibo. Manje mina ngibanikeza igama likaNthabiseng. aboNthabiseng. Bajabula iPirates mayidliwa Stibo. Mayidliwa iPirates bajabula. Ingakho ngabiza ngabanThabiseng. Bajabulisa amanye amathini. Yabona Stibo. iPirates idlala ibhola Stibo. Idlala ibhola Stibo. Ayikho enye team ezawumela iPirates Stibo. Yabona Stibo. Kancane soyithatha le league. Ngenkani Stibo. Yazi Stibo. Yazi enye into engikwatisha yini Stibo. Ngikwatisa lama coach ePSL Stibo. Bathengisa ama game. Yabona Stibo. Banike Sundowns ama game njalo. Uyabona bayini? Thina Stibo. Kuzomela sizilwele thina iOrlando Pirates. Abarithingla. Stibo. Yabona Stibo, enye ngicela wena Stibo. Ucoach wami Stibo. Mela gale ntwana uChabetsani ichance Stibo. Akagale ntwana uChabetsani ichance. Yabona uSibiso Stibo. uSibiso uyasikhosa Stibo. Uyasikhosa. Lapha athole khona ichance ukuthi ashaya igoli Stibo uyatatazela. Angazi utatazeliswa yini. Akahlala phansi Stibo. Ufaka uChabetsani. Stibo, yabona man of the match a police Stibo, we are one of the best teams Stibo. Ngiyabonga Stibo. Thank you.